kahle bheka. Nokuhle njani? Ngiyaphila bheka njani? Ucinile lapha? Angidlali yini labantu yazi abekho professional labantu yazi angikaze ngicikeke kanje. Angikaze ngicikeke kanje sithando sami. Ngifike lapha 2 hours wonke ngilokho ngihleli lapha belokho bethi angiza ngicabanga ukuthi what scam sonke le nto le ndi scam. Awusithando sami ungaseyazi kodwa yazi ngiyaphathela indaba ezimnandi ngitholile umsebenzi. Ama-CV angisesakhona lapho kwena? Angimina ama-CV. Okay, yazi ngicela ukuthi ungilethele wona ntambama ngifuna ukuthi ngiwaskene then bese ngiyaku-emailela wona. Nanokuthi phela angifuni ukukuhlupha kakhulu. Angifuni lo ngikuhlupha kakhulu. Mina ngizohlanganisa mina ngendlela yami. Ngizohlanganisa ngendlela yami khululeka. Khululeka sithando sami awungihluphi. Awungihluphi nakancane nje. Uthuleleni manje. Usakhona mpatata? Mpatata. Uwenzile kodwa wena nama-CV? Cha phela. Bengivele ngazi nje ukuthi ngeke uzuye lapho angazi ngicabangeni nje ngize ngithemba wena. It's either uyayishintsha impilo yakho noma ngiyakuyeka. Mina ngikhathele wena ngeke nje ngize ngikwazi ukuqhubeka nesikhuthi Ezase Maoti. Angeke ngize ngikwazi ngakhathele mpatata ngiyazama ukumitha halfway kodwa wena uyahluleka. Ngikhathele. Yo! Mpatata. Engizwe ngalo. Nokuzotha ntombazana. Ba. Mamela. Saza ngiyasebenza kusasa. Cethu ulunge bese ngilandela. Baba mncane. Kwenza njani manje? Ngeke ngize ngikwazi ngisesikhathini. Nokuzotha. Ngicela ukubuza. Isiphi isikhathi lapho khona mina engayengathi kuwena ngeke ngize ngithenge ukudla la endlini? Ngoba imali anginafuthi ngisesikhathini. Sikhona? Cha baba. Sikhona isikhathi la kwabishiwe khona noma wakho ngathi ngeze nginakele ngoba imali anginayo. Sikhona isikhathi sasapha esinjalo. Cethu ulungeleke bese ngilandela. Se, kuna ibuko shese la. Marazi Kamba. khamba Balela phela ngibambela ugwala story. marazi namhlanje ngithuli ugwayi. Ngobani? Isabathi. Balela ngazi ukuthi ngesabathi into eshisa into engayithini. Into ebanda nakwazi ukuthi ngibambela ugwala. Ngithenge ngigqobole ugwayi. Xe wena wambothi ngiPacific. Ngathi ufuna lo. Pacific futhi marazi. Hey Pacific, athi ufuna ukuzwa kanjani wena usheshe nothenga ugwala esitolo ni. Hambani. Yesushise. Lalela nushise futhi. Hayi. Sheshani. Yesushise sawa. Ngishaya phela mfethu ngishaya. Akashayisa ngeke ngibathathe ngisho. Yebo umontalana ke. Amshayisi ngishise. Angijayi yapha. Wena asdali siyathi manje so wenza
mahlakala. Kumele ngidale phela mfethu. Hayi umele idale manje. Awusethi vaya abara project yakho. Ibrahim namhlanje. Uyazi nami usubhemile mfethu. Ungampemisi Ngibone manje. Hayi mfethu ngingampemisi mbatata abhemi namhlanje. Abhemi mbatata ngiyapha. Phela sengizwile bafethu. phela beluba. Kumele ukwazi phela lokho angisekutshela nje. Ngathi wena uzu nenkani. Senze njani ithi ngisikutshele sokubhema. Ngisikubhemise futhi. Ngipholisa Ntaliyane. Hayi ungampemisi. Ungampemisi. Ungampemisi mbatata hawo ungampemisi mbatata. Mbatata yini manje sikuzana nawe. Awahle wena. Usikuzana nawe manje waphe. Ngathi maphetha wathi. Foolish kangaka. Asambe nisosebenza lo line. Azini, khona amathuluzi angithi vele. Sure. Ngiqondile. Ngiphethe vele mina ithuluzi. Ngiqondile. Asambe nisosebenza lo line. Sorry? Sorry, bengitshela ukuthi sorry. Yeah, ngithi sorry ngoba ngifuna ukuzwasho ukuthi uthini. So ukuthi wena Hayi no sisala ngisho lokho. awusho lutho. No, hayi ngisho lokho sisi. Ngiyabonga hamba kahle. Kodwa awuthi besigqogqela mfethu yabona nawe bengamele ubheme ngoba uyazazi ukuthi ubhemile njani mfethu. Uyazazi ukuthi uba njani lapho ubhemile. Awuyazazi. Hayi, bengamele ubheme. Mina bafethu ayikho into engizoyikhuluma yabo. Ngikhombisile ukuthi ixoxa mayigqumela. Ayikho engaphandle. Ayikho ngamantalent nanombolo. Wash nanombolo yosethi. Okay, yazi nizosebenza. Hayi wona showcase. Angithi uphethe umqonqo. Yeah. Nawe mfethu. Thatha le phone bafethu mina ngizogada ighost lana. They want to spend no peace. Manje Upopopo lwana. Upopopo. Ifanele asebenze nje. nina ngazonga screen man nina letha Batata phethu batata. Mbatata uyahlanya.
Maoti, Ezase Maoti, Ezase Maoti, Ezase namhlanje. Oh vele sawubona usathi ngeke. Okay angikho ke lapho. Wenziwa yini wena ukuthi uqombele ubani ofika la eMaoti? Awazi ukuthi la kule girls code siba ne meeting before. Uba sengiqomile. Hayibo ngisho impuphuthi yabona sisi. Nje. Lalela ke sisi, angithi uyamazi uSmile ukuthi waqala ngana ngusindi. Ukuthi wamshiya kwabuyela ezweni la kuba kuyona indaba yami leyo. Kwakhona uSiya wamakhaveli wajola nawe. Indaba ungaboni pho ukuthi lo ubhilonga kumina. Kodwa ke siphelile meeting wami. Uyazi ukuthi akukho la ngayanga khona ukuze ngikwazi ukuthola lusizo. And uyazi ukuthi ngihlupheka kangakanani. Impilo yami yonke ngihlupheka. Ngicela ukuthi uvume. Wena kwakho ukuthi uhambe nje uye lapha ufike uteste, test igazi. Emva kwalokho ke yonke into izobe isilungile. Ngidinga wena ngiyacela ukuthi uvume. Zethu. Yabona lonke lento ngicela yona. Iwumthwalo emahlombe ami. Ngeke ngikwazi mina ukuyotesta le. Wonke umuntu azi nge-status sami. Wena inkinga yakho iyodwa ukuthi ngaso sonke isikhathi mawuzofika la mina ufuna usizo. Ungishiye ngisho ngisala nenkinga eziningi mina. Angazi noma ngoba wazi i-status sami noma ngoba uselish. No, angikho selfish no. Kona lokho. Ngiselfish ngiyazi. Ngiyaphetha la. Angeke ngikwazi ukwenza into eyifunayo. Ngiyaphetha la. Ufaka umgqini angeke ngikwazi. Sinothi akhumbula ungishaya? Awu, kwaku 2016 phela lapho. Manje ubona ukuthi konke lokho sekwaphela. Come on, Sinothi. Akusiwona umdlalo. Asiyena. Mina nje into engijabulisa kakhulu Sinothi ukuthi ugcine uvumile. Mina ungidumazayo ukuthi silalile nawe sisebenzisa